ngazi ngangithi ngendele esokweni kanti usifihlo buyena ngathi ngikhuluma isesakeni ngavuma ukushiya bomndeni kanti ngesikhunga ngentambo emqaleni namuhla umyeni wami ungijile nje ngotshwala esiswini umntaba kayikhulu nje uyovuka iphikiswa endlini mami shana ngemfazi ombisholo kwamukwezandla ngishadela ibhokolo lakimi liyazixovela eshumame ezimathothi zizehlela ngamboneza ngakimi esondela bathi umntana besifasa ngesikhohla mhlazane kuye endaweni yamaphepha wamshane kwendlela ngavuka emva kwensuku ey'ntathu esibhedlela ngacabanga ukumvulela ikhala ngacabanga ukubuyela ekhaya inkinga ngisabela abantu abanje uma buye emendweni omakhelwane ngisabela igama lami kahle kahle sengiphinda ngokusaba empilweni yami into mhleli ngokubekezela nalolo thathe ngamnalo ngomntana womuntu selaphela ungqongqoza kamyeni wami emnyango oyeni ngiyabikelwa ngazi namhlanje ngisiphi lesi sihlathi esizobhakelwa ngazi namhlanje isisu nomhlane ozokhahlelwa ngazi namhlanje uma ngibalekela komakhelwane bazongivulela noma bazongivalela ade ngiqhula amacala engabazi ngihlana amalanga uyeheni bakithi mina ngangithi ngizoba khona ngesileyo kawungitshele kahle ngabe kuseyilo lethando ungithengisela lokuseliphinde sola isilo ukuhlukumezeka kwempilo ebuhleni nasebini ebuzimeni nasebumnandini usakhuphula mhlawumbe uthi uyongiphathisa okwekhali zamantungu namuhla ngikhala ngingashayiwe impilo engiyiphikisayo engiyiphilayo iphikisana nempilo engiyihlelile engani nginezethembiso ezenziwa ngelanga lomshado ezingafeziwe cha bantu bami ngizomxolela lo mshado ngcono uphele le ndoda ayikwazi ukubonga nakwamukela ngiyayiwashela ngiyayiphekela mangiyiphakela iyangichaphela singaba alelikhulu amacala engabazi ngihlangana yini bakithi mina ngathi ngizoba umuzi Kosekatolo mteteleni umama webanini kwasekuyoshaya ihora lesishagalombili ngamuze phuma ngengoma izitsha zimkhonkotha ehla phezulu entabeni yangakithi esigodlothini kwakuyimi nomama kuphela lana endlini naye owangithi kabengefo wayesemkhomba ngekhanda lapho esasilala khona egumbini angizange ngibe ngisamuzwa esengena esangweni ngoba ngenkathi umama engivalela ekamerweni ngavuka ngedolo ngangena emkhulekweni ngathi Nkosi yamakhosi uma ukuthi uDavid wamnqoba ngempela uGoliathi ngakho-ke namhlanje leli bhokolo ngibophela amanqe nenyathi hakuzange kube saphela isikhathi njengesimo senhlalo yayisingena ngehlamba imama ikhapha umama ngehlamba ikhala ngokulamba imbamba imsedobheni ebuyela phansi imbeka idolo esifubeni imthela ngotshwala iphethe esandleni eseqisikazi emakhaleni ekhala ebuza ukuthi ngenzeni yilokhu ibuzile nje indoda ngitheni kuwena Kosekatolo mteteleni umama webanini ngoba konke lokhu engikukhulumayo ngabona ngabami ngenkathi ngilunguzile emnyama nami njengomuntu osabayo mina-ke Nkosekatolo bengawazi umehluko phakathi komuntu ofayo nomuntu oqulekayo kepha ukugqiza kwegazi nokudlikiza kwendlovukazi ikona okwamthusayo onke nani mangiphathethele indlovukazi kube yona esindayo kunokuthi yena aphathethele indlovukazi kube mina ongcwabayo ngoba ngalelo langa ngafunda ukuthi kuyenzeka ngempela umuntu wakhale aze akhathele ibhakede ungekho noyedwa osizayo ngoba thina Kosekatolo sakhelene nabantu kepha bangakhona noyedwa ophumayo nami ngicabanga ukuthi ngikhulu kepha sasidliwe yinja kwangasekho ukuthi ngihlabe ngulawule ngoba la kanjani babe ufika umama esethula empeleni
mina osenkantolo ngangenayo inhloso yokusathela umthetho ezandleni. Inhloso yami mina kakukhulula umama omzalayo emgqileni. Ngingasenandaba nobika sikamufi ngabuzwa mina ezandleni. Uma kuwukuthi uJesu wabafela ngempela abantu esiphambanweni, nami ke ngomjani ubetheleni. Ngisasho namanje kosenkantolo, mhletheleni umama kwebani. Kumele lami eqala ngiyalazi. Ngakulalela mina uma ngifuna ukuqinisekisa ubufakazi. Leli kana mina angikaze ngaliphika. Ngakulalela mina uma ngikhuluma musani ukulalela uTolika. Namanje ngisamile enkulumeni yami angikaze ngajika. Angithi ngishilo ukuthi ngavela ngemuva ukuze ngakwazi ukufika. Kanye nobisawa benyoka ngaze ngafika. Kale nonkazi ukamalanga kumama usakhwela uyadilika. Ikwasabunga ikwasabunqale uyamnika. Kepha ke wathula uma wayesishilika. Uthe mina musenkantolo bese ngazele. Ukubalekela kumakhelwane njalo phakathi namamiki sibacela basivulele. Umama ubeka ngixoxela ukuthi nami wangithola ngezinyanga ezingaphelele ngokuba ube nokubanqa namabonda ngisho ezithwele zonke insuku. Nami ngingaka nje ubaba ubengakaza ngishaye ngisho nengenduku. Ube vela ufinqe isiphakela bese lomlisa ube nesihluku. Abesathi aphume lokhalela eminyango sebusuku. Yebo. Lombese obekwe phambi kwenkantolo etafuleni. Yona kanye engasefela ngawo kuye enkanyeni. Kanti balodwa inxeba wayesethindiliza ufeleba mina nomama saphuma sabaleka mina kosenkantolo ngangithi usazovuka umakela. Bathi-ke umphefumulo wakhe wasawuphelezela ilanga liyosithela. Ngoba ithi ngalichaba ijwayele. Ngiyathemba naye lapho ekhona uyazi ukuthi mhlawumbe ukufa kwasemanele. Mhlawumbe ukuthi kwangaba ngesikandodana isandla lokho wayekakulindele. Inkosi isithethelele ukuze nathi sibathethelele. Kodwa ukuba bekuyangami benzothi uma ningweba mina nesidumbu sakhe nize nesigwebe udilika nje. Namhlanje vuswa emathuneni esakhe inhlaba siqhubeke isicindezele. Ngiyazi nimbuka njengomuntu ongazisuli. Kulungile. Nakuphi mhla umama exolisa engaxoli insini. Kophepha ebethe kufunde ekhaya mihla namalanga singakutholi ngoba namanje isibazi umama owasibekwa ile ndoda enyameni emphefumulweni nasemoyeni besingakapholi. Yimi sokusobala ukuthi nalobu bude bengalo yomthetho ukukhetha amabala. Thula mama ungabusakhala elangedwa leli cala futhi uzothwala. Ngoba namhlanje lapho bude bengalo yomthetho uzohlukanisa inkonyane nonina elami lokugcina izinkosi enkantolo mdedeleni umama kwebani.